Siyabingelela lo bingelela ugodo lomnyama umazula kuvaliwe lo dume ngokukhulisa ubudoda bakho phecelezi into yokuchama. Awufuna ukukhulisa ubudoda bakho kufanele uthenge exact usize wabhanana. Uma ufuna ugodusa umuntu emhlabeni inkukhu emnyama igama lakhe isibongo sakhe zintathu esungena indlela. Uyena ke lo kodwa sikho lapho ke asikho lapho into engithe namhlanje ngiyona yilesi special enginaso. Lesi special enginaso njoba ngomthakathi mina ngiyinyanga ngizona sangoma mina. Into fana iyazi engaza kwethu kuze uphumelele kufanele ulande into ekuklebayo, into ekhulumayo, into ephilayo. Kufanele ulande into ekhona. Kufanele ulande into ekhona. Amukho umuntu onento zakhe ehamba kahle ungazanga la. Wophumelele ilesi sandla. Wokulikile ilesi sandla. Ngisho kwezinye inyanga zibuye zithathe khona la kugodo. Ngithi le special engaza kwethu isikupho siku-15. Akaze nje sizo-15. Su-75,000 isikupho sami. Buke sokuthi ibhokisi lokhu sesikudonsela. Sihlanganisa iy'daka zalini iy'daka zala ekhaya. Sibese siyakudonsela siyenza imali sithumela abafana kuyibona abayilandayo. Le abasuke beyilandile iyona ohamba nayo. Akusona isithwalo lesi. Uma ufuna ukubona amavidiyo amaningi ngiyenza le ngicabanga abaningi nabalazi uzongena lapha uMkhathi TV uhambe uyobheka amavidiyo uzowabona. Siyachupha siyalumba siyaphilisa siphindisela la iqhamuka khona. Kulokho abazongifonela ngifuna abantu abathi bafuna imali bafuna into. Uma ufuna ukuphila fanele ube nento ekhulumayo uze lapho ugodwa. Amen sibonga. Ukhuluma ukuthandayo ukhuluma uthi asinendaba. Thina into siyazi kuphela umuntu uyaphumelela. Kunjalo impela. Ningakhohlwa ngokulike, ukusubscribe and share lapho kaMkhathi TV. Sibonge kakhulu. Ngibonge futhi nabakamkhathi TV.